Cha. Wona lo mndeni uyayidinga umkhuleko. Uyazi ngekhathi ngibona uDifa ebuka ibhokisi lendodana yakhe ingene egodini. Ngizwana ithunywa. Angithi uzoquleka mina. Mina ngangiyoquleka mina. Ngiyaqala ukubona usizo njeyana. Emncwabeni? Ibudabukisa lo mncwabo. Inkwantshi yosizo ubungayiqhawuli. Hey baphalala. Uyazi ayikho into ebuhlungu. Mkhandla. Njengokubona ithambo lamathambo akho, amathumbu akho uqo. Liyothi khala kanti. Egodini. Kanti futhi angikholwa ukuthi uMaMzobe angahluleka ukushaya isidumbu sikaXolile. Ingakho Umkhokha ubhidliza lo mndeni. Uyamfazi lo unobusathana iqobo lwakho. Into emali ayenze nje ukuthi kumele axolise emndenini wakhe kwaphela. Hey madoda, uThixo uyawushaya lo mndeni. Uyazi inyanga nenyanga khona into embi eyenzakala kulo mndeni. Umndeni wakaGumede sekuyomele bahambe bayogumba isidumbu sikaXolile. Ukuze lo Mkhokha lo uphele. Hey, ayikhona madoda. Sisakhuluma ngemiga nezimbedu mehlwana eziye zibheduke phakathi kwamakhaya abantu. Nami nginokuthi akucishe kufane. Sekwenze njani ke manje? Uma ngafungwa sewami emkhandlo nawe Ngoza akabange sambona ndodana wakhe. Hawu. Usuthu. Yenza ke nini into enjalo? Sekunamasontshwana nje nondaba. Cha. Msuthu ngwevu yakwethu akwehlangana ngehliyo. Kachi. Hayi, dudu mntaka baba. Ngozi. Ngixolise njena majodi amahle. Lo ngizokhuluma. Ngomusa ngosobala majodi amahle ukuthi amandla kaMzobe anqindekile kusukela manje. Hawu. Ukhuluma kanjani makhuluma kanje? Nondaba uyathanda ukuhleza ushipha kudliwa wena. Yini into ekhuluma ngomaphalala esemanzini ukhuluma udodo ukhuluma kanje? Unolumo lubu wena manje. Awusiyo umuntu wena. Majodi amahle. Khumbule indlamafa kaMlungisi. Ukuthi yona uMaMzobe ezogiya ngayo ahlale ehlalweni. Manje yekusenzeka. Wang. Hayi lo muntu. Uzondla. Usuwanyana wena. Hawu.